Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2012 kaNicolas Cage ibizwa nge-Seeking Justice, la eseyiqala khona ngomunye usomabhizinisi owayefika kwenye indawo eyimfihlo eyayingekho busy ingenabantu, owafika washiya information kwenye indoda mayelana nenye group. Umsebenzi waleyo group ababekhuluma ngayo yayibulala abantu. Wathi sehambe sebuyele emotweni yakhe wafila sengathi kukhona umuntu omlandelayo. Wangena emotweni yakhe wathi esashaya ukhiyeko vele waqhamuka enye imoto izomshayisa. Leyo moto yaphusha imoto yale ndoda yaze uyikhiphela ngaphandle kwebridge ukuthi iyophahlakela phansi, yashona le ndoda. Kwelinye isayidi sibona enye indoda eyayisebenza njengothisha igama layo Will, eyayihlele e-restaurant nonkosikazi wayo igama lakhe uLaura. uLaura noWill babekule restaurant bezodla idina. uLaura wayesebenza ngomculo oyi-musician, uWill wayewuthisha. uWill wabona lesi sihlakalo sisanda kwenzeka sokufaka somabhizinisi sidlale ey'ndabeni, kodwa akayinakanga leyo nto uWill ngoba badansa nonkosikazi wakhe uLaura. Khona lapho kwafika umngani kaWill uJimmy naye wayehamba nonkosikazi wakhe, babajoyina nabo badansa bonke bebukeka bejabulile. Kwathi sebeqedile ukudansa uLaura wahamba waya ku-music practice wakhe. uWill noJimmy bahlala phansi badlala i-chess okwakuyinto ababeyijwayele. uLaura wathi esephuma ku-music practice wakhe ebusuku sibona sekukhona indoda eyayimlandela. Yafika le ndoda yamkhomba ngesibhamu ekhanda uLaura wathi uzama ukubaleka, yambamba yamshaya ngesikhathi semthatha imhambisa emotweni yayo yaphinde iqhubeka nokumshaya. Le ndoda uLaura yamshaya ekhanda waquleka siyamdlwengula. Umkhwenyana wakhe uWill wathi esahamba wangenelwa ama-message awu-7 ayithi akaphuthume esibhedlela. Wasuka lapho wadrayiva waya esibhedlela. Mayefika wafica uLaura esesimeni esibucayi ebhedini esibhedlela. uWill wakhala mayebona isimo sikankosikazi wakhe ngaleso sikhathi. Wabona sekufika umngane wakhe uJimmy ehamba nenye intombazane ekuthiwa uTrudy, nabo bazama ukumcomfort uWill owayephatheke kabuhlungu ngonkosikazi wakhe. uJimmy watshela uWill ukuthi angaphatheki kabi, umuntu owenze lento azomthola ngokushesha amaphoyisa. Wasuka lapho wahamba nale ntombazane. uWill wahamba wayahlala phansi, kwafika enye indoda igama layo uSimon yahlala eduze kaWill. Yathi le ndoda kubuhlungu kwenziwe yigebengu kuLaura. uWill wadideka ebuza le ndoda ukuthi ubani-ke wena. uSimon wazisho igama lakhe wasetshela uWill ukuthi naye eminyakeni edlule wavelelwa isimo esifanayo nalesi, ethi uyamazi umuntu owenze lento kuLaura, igama lakhe uHaji, ethi uyinkunzi yesigebengu, ujwayele vele ukwenza izinto ezikanje kubantu besifazane bengenacala. Ethi uSimon into ayisicefe ngayo uHaji akaboshwa, uboshwa namhlanje kusasa usephumile. Wathi uSimon bangambopha namhlanje uHaji kodwa uLaura kuzomphoqa ukuthi aye njalo enkantolo, kodwa lokho ngeke kusize ngalutho. Wathi kodwa into engakusiza ukuthi mina negroup yami sikuphele i-revenge ngoba kuwumsebenzi wethu ukudila ney'gebengu ey'fana noHaji. Ethi futhi uma singadila noHaji ngeke uLaura enkantolo ngoba sobe sesiqedile ngoHaji. uWill wabuza kuSimon ukuthi imalini enizongikhokhisa yona. uSimon wathi cha siyidinga imali kodwa siyokucela nje usenzele ifavor eyodwa just ukusikhokhela ngayo. uWill wavela ngabaza kakhulu mayezwe igama le-favor, ethi kuSimon ngeke enze ifavor angayazi nokuthi yini, kodwa wabuye wacabanga isimo sikankosikazi wakhe njengamanje wavuma ngokucasuka wathi kulungile. uSimon wathi ukuze wenze idili yethu kufanele uhambe uyothenga oswiti bama-chocolate bars kwi-vending machine yakhona la, ngizobe sengikutshela ukuthi next uzokwenzani. uWill wahamba waya kwi-vending machine kodwa wanothisa ukuthi kukhona nabanye abantu around angabaqondi, kodwa wakuziba lokho wakhipha lama-chocolate bars awu-2. Ebusuku sesibona uHaji lo kade kukhulunywa ngaye engena endlini yakhe. Wangena uHaji walandelwa enye indoda eyayimkhombe ngesibhamu kodwa kubonakala ingathi iyasaba, ingathi yenzisa into engayifuni, kodwa naye uHaji wayethuswa ukukhonjwa ngesibhamu. Exolisa elala phezu kombhedi yamdubula yambulala le ndoda. Le ndoda yathatha inecklace uHaji ayintshontshe kuLaura yahamba naye. Ngakusasa kwafika enye indoda e-ofisini likaWill imnika i-envelope ithi iphuma kwinkampani yomshwalense. Yasuka lapho yahamba. uWill wathi ayivula le envelope wafica inecklace yankosikazi wakhe nesithombe sikaHaji useshonile. Wayeduze umbhede kankosikazi wakhe uLaura wafika wamtshela ukuthi lo muntu owayemhlukumeza useshonile, nokwathi emva kwesikhathi wadischarge esibhedlela babuyele emzini wabo. Afika endlini uWill watshela uLaura ukuthi akasoze asuke eduze kwakhe uyohlala njalo emvikele, kodwa uLaura wayesashaya uvalo ngoba watshela uWill ukuthi akushintshwe bonke okhiye emnyango. Wakwenza lokhu uWill washintsha amalocks emnyango nasemawindini. Saqhubeka sahamba isikhathi kwaze kwaphela iy'nyanga eziwu-6. One day uLaura saba right watshela uWill ukuthi ufuna ukuthenga isibhamu. uWill wamnqabela unkosikazi wakhe wathi angakwenzi lokho ngoba isibhamu siyisikhalo siyingozi, kodwa uLaura waqhubeka nento ayifisa ngoba efuna ukuyivikela. Wahamba wayokwenza ama-shooting classes, wathenga ne-pepper spray eyayihlala njalo esesikhwameni sakhe. uWill wagcina esihloniphile isinqumo sikankosikazi wakhe, kwathi one day wareceive a phone call from uSimon. uSimon wayalela uWill indawo kufanele bahlangane kuyona ngesikhathi emtshela ukuthi kufanele athenge ochephisi abawu-2 esitolo. Wakuthenga uWill ayekuthunyiwe waya lapho wafica imoto kaSimon kodwa uSimon ehleli ngemuva.
engena uWill uSimon wamnikeza i-envelope wamtshela ukuthi kufanele ayoyiposa le envelope kusasa ntambama ngo-4:15 exactly. Wavuma uWill ngakusasa wahamba eseya lapho, kodwa before aposte i-envelope wafonela uSimon emtshela ukuthi akayeke angabe sayiposa leyo envelope kodwa akayivule. Ngesikhathi eseyivula uWill phakathi leyo envelope wafica isithombe sendoda angayazi, wasefica nesithombe somndeni wale ndoda wonke. uSimon watshela uWill ukuthi umndeni waleyo ndoda naleyo ndoda beza lapho kuleyo zoo ephambi kwakho yeyinyoni ekuthiwa amaflamingo. Wathi uSimon nihlukaniswe yilezo yinyoni ezinkulu phambi kwenu, ethi suka lapho uyilandele le ndoda nomndeni wayo. Wasuka uWill wayilandela le ndoda nomndeni wayo noma kwakuwabantu ayengabazi futhi engazi nokuthi balandelelani. Waripota kuSimon waseyahamba. Emva kwesikhathi uWill esefika eklasini la asebenzela khona wafica ukuthi ebhodini lakhe kunefone number eyayibhalwe khona. Wathi mayibona le number uWill wethuka ngoba kwakuyinamba kaSimon. Waphuma uWill eklasini esathi ufonela uSimon kanti uzombona ngaphandle khona emagcekeni esikole. Wafika uWill wathethe uSimon emtshela ukuthi useyiruni iprivacy yakhe uzofika emsebenzini wakhe manje. uSimon watshela uWill ukuthi ungakhohlwa ukuthi wena kusene-favor kufanele ungenzele yona ngoba savumelana mhla siphela unkosikazi wakhe i-revenge. uSimon watshela uWill ukuthi akahlale ready uzomfonela ngesikhathi esewungena emotweni yakhe uSimon. Ekuhambeni kwesikhathi kwafika enye indoda naye yayibukeka ijahile yanika uWill i-envelope yasuka lapho yahamba. Wathi uyayikhulumisa yamziba yayosithela. Nayo leyo ndoda yayibukeka engathi yesaba. uWill mayivula leyo envelope wafica inqwaba ey'thombe zamantombazane zihlanganiswe nesithombe sale ndoda kade izezulu. Wathola nesithombe esishoyo ukuthi le ndoda iyisigebengu iboshwa njalo ihlukumeza iy'ngane ngokocansi. uSimon wathi kuWill kuzomela abulale leyo ndoda. Wethuka uWill ethethisa uSimon ethi ngeke ayenze leyo nto akasiyena umbulale yena. uSimon wathi kuWill wena usikweleta ifavor eqenjini lethu, iqembu lethu ukubulala abantu ababenzi bokuba emphakathini. Ethi what if neyakho ingane ibekwenye yalezi y'thombe. Ethi uSimon khululeka akekho umuntu ozothola ukuthi wena wenze lento futhi leyo ndoda ihlezi ihamba kwelinye ibridge engizokuyalela lona. Ethi kuzofanele ugibele ibhasi uma uya kulelo bridge, ma isifika ngaseduze kwakho leyo ndoda wena kuzomela umphushe ebridge naye uwela phansi ashona. uWill waphika wathi akasoze abulala umuntu yena. Emva kwesikhathi uWill wabuyela emzini wakhe uLaura wanothisa ukuthi khona into wrong ngomkhwenyana wakhe. uLaura wabuza kuWill ukuthi kwenze njani ngathi akaphathekile kahle khona inkinga anayo yini. uWill waqamba amanga wathi yonke into ihamba kahle. Ngakusasa ekuseni wahamba eseye esikoleni emsebenzini, kanti uWill uzofica imoto yakhe iqhunyiswe wonke amasondo wathatha ibhasi ukuya ngayo emsebenzini. Ibhasi yahamba kuleli bridge ebelishiwo uSimon etshela uWill. Wakhumbula uWill ukuthi konje uSimon ubethe akabogibela ibhasi ehle kuleli bridge ukuze abulale leya ndoda. Kodwa uWill wacabanga ukuthi yena kodwa ngeke azayenze leyo nto, akayena umbulali, ngeke abulale umuntu ngisho ngathi uhlwengule iy'ngane. Ingakho uWill ayihlalele ebhasini waze wafika esikoleni wasebenza. Uthe uma esephuma esikoleni wafica uSimon ngaphandle ethola ukuthi kade emlindele. uSimon wayecasukile wathethisa uWill embuza ukuthi bazibelani, embuza nokuthi akayenzi ngani lento ebebethe akayenzi. uWill watshela uSimon ukuthi akasiyena umbulali, ngeke azabulala umuntu yena. uSimon watshela uWill ukuthi usasikweleta ifavor wena kufanele kusenzele yona. Ethi okokuqala wavuma ukuthi uzoyenza. uWill watshela uSimon ukuthi ngithe ngeke ngize ngimbulala umuntu futhi hlukana nokulandelana nami uphume empilweni yami. Ebusuku uWill wakhipha uLaura bayodla idina out e-restaurant. Kwavele kwaqhamuka yena uSimon khona lapho. Kwamthusa kakhulu uWill ukubona uSimon kodwa uSimon wa-acta normal. uSimon wabingelela uLaura emxhawule ezenza sengathi umngani kaWill wakudala. uSimon wahlala phansi exoxa nabo kodwa uWill wayezizwe engakhululekile ngokuba khona kaSimon. Bathatha uLaura bahambe baye endlini. Nokwathi uWill esesendlini wathi uthi ngasefrijini lakhe wafica ama-letter magnet esebhalwe igama elalithi choose lokuthi akakhethe. Wawahliphisa uWill lawo ma-letter magnet waseyaqalaza endlini ukuthi akekho nomuntu okhona. uWill akatholanga muntu endlini waphumela ngaphandle kwe-parking lot wafonela uSimon ngenamba yayo kwi-business card ayimnike yona. Kodwa ifoni kaSimon yangena ku-voicemail. uWill washiya imessage ukuthi uSimon akahlukane naye nomndeni wakhe, kungenjalo akuzukuphela kahle. Eqeda ukushiya leyo message wahamba esebuyela endlini yakhe. Wethu sokubona umnyango kade ushiye uvalile usuvulekile. Wathi mayingena ngaphakathi wafica uLaura ukuthi usakhona uphephile. uLaura wayecabanga ukuthi uWill ubekhona sonke lesikhathi engazi ukuthi usebuya ngaphandle. uWill waphinde waqalaza futhi endlini kodwa akangabona muntu. Kodwa wathi esebuka efrijini wathola ukuthi lawo ma-letter magnet asebuyiselwe kulelo gama elithi choose futhi. uWill wethuka manje seshaya uvalo ngoba wayazi ukuthi abantu bakaSimon bangangena emzini wakhe noma nini mabefuna. uWill wayazi futhi ukuthi le ndoda uSimon afuna ukuthi ayoyibulala ingabulawa omunye umuntu noma inini bese uSimon kuba ngathi ufail emission. uWill wazama ukulungisa izinto ngokuthi agibele ibhasi ngakusasa ekuseni eseqonde kulelo bridge. Wehle ebhasini wahamba ngeenyawo kulelo bridge. uWill wayebona leyo ndoda ebekuthiwa akayibulale naye yehle ebhasini isiza kulelo bridge. Wahamba waya kule ndoda ezama ukuyichazela isimo nokuyixwayisa. Kodwa leyo ndoda yayisaba futhi ithukile ngoba yayicabanga ukuthi uWill uzele ukuzoyibulala. Ingakho le ndoda yazivikela ngokuthi ijikijele uWill ngebhayisikili eyayiliqhuba. Mr. Walzak, I need to speak with you.
Kodwa leyo ndoda ngenxa yokutatazela nokuthuka yasha uvalo yaluza ibhalansi yavele yayowela phansi ebridgini. Le ndoda yashaya ngekhanda phezu kwenye imoto eyayigijima yashona leyo ndoda. uWill wethuka kakhulu wagijima esebaleka wayongena kwenye ibhasi. Wathi mayefika esikoleni ethukile wareceive iphone call efonelwa uSimon. uSimon wayezwakala ejabula wayancoma uWill ukuthi uyabonga ukuthi wenza umsebenzi oncomekayo. uSimon etshela uWill ukuthi njengoba eseyenzile leyo favor babethembisane yona usekhululekile forever manje ngeke aphinde amcele lutho. Kodwa uWill wayesazizwe eshawo nempeza kakhulu ngenxa yokufa kwaleya ndoda. uWill esahleli kanjalo wabona izingane ezimbili zabafana ishayana. Wasukuma lapho ethi yobalamula labafana kodwa oyedwa wayenenkani walwisana noWill. uWill wavele wacasa washaya lo mfana. Ngaleso senzo uWill waba necala wathunyelwa ofisini likaprincipal. Lo principal kwakuwumngani wakhe uJimmy. uJimmy wayegxeka uWill ethi wenze into wrong kakhulu ngokushaya ingane umfundi. Ethi ungaboshwa nokuboshwa for lento. Ethi kodwa ngoba siyabangani ngeke ngize ngikubophise kungcono ngizokususpenda la esikoleni for amaviki ambalwa. Kwahamba isikhathi uLaura aqhamuka naye sethethisa umkhonyane wakhe uWill. Ethi kwenzakalani ngawe? Ethi futhi ngiyadideka manje. Ethi okwenza ngingasaku-understand kakhulu. Emotweni yakho ngifice necklace yami eyalahleka mhla ngidlwengulwa ile ndoda. Ethi uLaura ufuna ngikuthembe kanjani Will? Uphezu kwaziphi iy'ngqondo? Ngabe uyasebenzisana nalo muntu wangi-attack? Wacasuka uLaura waphuma wahamba wamshiya kanjalo. Kwathi emva kwesikhathi kwafika amanye amaphoyisa amabili amfaka ozankosi uWill lawo maphoyisa ahamba naye e-police station. Kwi-interrogation room bamtshela uWill ukuthi indoda eyafela ebridgini igama layo u-Alan. Amaphoyisa ambuza uWill ukuthi uxhumana kanjani nokufa ka-Alan. uWill waphika emaphoyiseni wathi akamazi lo Alan futhi akabazi ukuthi bakhuluma ngani. Amaphoyisa amkhombisa i-camera footage yasebridgini ethi siyakubona Will uyavela ukuthi waya la ekwawela ngakhona u-Alan. Bethi noma kungaveli ukuthi wafika wemenzani kodwa siyabona ukuthi wabuya wabonakala usubaleka wedwa usuphindele emuva. Bethi u-Alan emva kwalokho watholakala ebridgini esephahlazekile. Ethi amaphoyisa siyabona ukuthi kukhona umuntu osebenze kule camera footage enzele ukuthi singaboni ukuthi kwenzakalani ku-Alan. Ethi kodwa sinesiqiniseko sakho ukuthi wena wabulala u-Alan. Wawumbulelelani? uWill wabatshela ukuthi njengoba nginitshelile ukuthi angazi lutho wasethi ufuna ummeli wakhe. Ngokukhuluma ngommeli wakhe uWill wayesewaxosha amaphoyisa ngoba sukuma hambe emtshela ukuthi kodwa ngeke usifihle forever story sakho. Esengaphandle amaphoyisa kwafika umphathi wabo wabatshela ukuthi okwamanje bona njengamaphoyisa banabo ubufakazi obugcwele bokuthi u-Alan wabulawa uWill ngempela njengoba nekhamera ingakuvezi lokho. Ethi umphathi wamaphoyisa ummeli kaWill lelicala ngalichitha kalula. Ethi ngoba wonke umuntu uyahamba kulela bridge ngoba ibridge indawo yomphakathi. Ethi okwamanje ngeke nikwazi ukumbeka icala. Ethi awuthi ngingenela ngaphakathi ngikhulume naye. Wahamba wayongena ngaphakathi e-interrogation room. Umphathi wamaphoyisa wafika wabuza uWill imibuzo yamdidisa kakhulu. Adideka noWill ukuthi uzoyiphendula kanjani nalo mphathi wamaphoyisa engamazi ukuthi waya acte kanje. uWill wethuswa na ukuthi lo mphathi wamaphoyisa wamqaqoza nkosi. Wathi before abantu bakaSimon babuyele back kuwena kufanele usuku uhambe kule ndawo. uWill wezwa lokho wacabanga ukuthi nalo leli phoyisa sesikhundleni esiphezulu nje kodwa lisebenza nabo uSimon. uWill wakhishwa ngenkathi ededelo sephuma epolice station. noLaura siyambona esazama ukufonela uWill kodwa ifoni kaWill yayisesezandleni zamaphoyisa. uWill ngokuthi wayengena cellphone wasebenzisa i-public phone yama-coins. Wafonela uTrudy umngani kaLaura emtshela ukuthi amtshelele uLaura ukuthi ucela ukuhlangana noLaura kusasa emini la uLaura apracticela khona umusic wakhe. uLaura waphatheka kabi kakhulu mayezwa uTrudy emtshela leyo nto. Ngakusasa emini bahlangana ngempela uLaura noWill la uLaura apracticela khona umusic wakhe. Nokuyilapho uWill atshela khona uLaura lonke iqiniso ngayo yonke into eyenzeka. uLaura kwamthusa ukuthi yena nomkhonyane wakhe kushuthi lokho kuchaza ukuthi basengozini enkulu. uLaura wakhipha yonke imali ewucash ayiphethe esikhwameni wayinikeza uWill for ukuthi akwazi ukuphila. Waphinde wamnika lesibhamu sakhe uLaura lesakade esithengele ukuthi ayivikele ngaso. uWill wabona sekufika lamaphoyisa lapha ezofuna yena. Kodwa uWill wakwazi ukuphuma ebaleke ngo-back door amaphoyisa engasambonanga. Wahamba esefuna ukuyofunda kabanzi ngale ndoda eshonile. Wakwazi ukuyokwenza i-research kwikhompyutha for ukuthola ulwazi oluthe xaxa ngale ndoda. uWill wathola ukuthi u-Alan lo oshonile ube-investigative journalist futhi ubesebenzela kwelinye icala ebelikhulu kakhulu. uWill wakhumbula le business card abeyithole earlier okuyiyona eyamholela ekutheni ahambe ayobona bonke labantu kade besebenza nawo le ndoda eshonile u-Alan. Wafika lapho uWill esebabuza labantu kade besebenza no-Alan. Bamtshela ukuthi uzakwabo u-Alan ube-investigate i-case yendoda eyingozi kakhulu igama layo kuthiwa uSimon. Lo Simon osebenzele enye igroup, leyo group esebenza ukubulala abantu. uWill wabona lapho ukuthi kungani uSimon ubefuna ukuthi kubulawe u-Alan. Ukuthi hhayi ngoba u-Alan ubedlwengula iy'ngane kodwa u-Alan yingoba ubezo-expose le operation
i-operation kaSimon engekho emthethweni yokubulala abantu. uWill wabona lamadoda asebenza noSimon esezongena khona la, waphuma lapho esabaleka nalamadoda aqala lapha amjaha uWill. Wabaleka uWill lamadoda emjaha kodwa wawadidisa ngokuwacashela ngaphansi kwe-bridge. uLaura wathi esephuma ku-music practice wakhe wahlangana nenye indoda eyamkhiphela ibheji lamaphoyisa. uLaura yasimtshela ukuthi iyazi ukuthi uWill akanacala u-innocent futhi ngakupruva lokho. Yathi uma ufuna ukukliyerisha igama lomkhonyane wakho uWill kufanele uhambe nami njengamanje. Ngokufisa ukusiza ukulekelela umkhonyane wakhe uLaura wavuma wangena emotweni yale ndoda. Kodwa bathi sebehamba ngemoto seyidrayiva le ndoda, uLaura wanothisa ezinye izinto ebeyikhulunywa amagama le ndoda abengahlangani. Wasola ukuthi le ndoda ahamba nayo isigebengu futhi isebenzisana nabo uSimon. uLaura wakhipha i-pepper spray yakhe esikhwameni wayifutha ebusweni bale ndoda waphuma wabaleka emotweni. uWill naye ngasesayidini lakhe wayesazama ukucollect evidence mayelana neqembu lale group yoSimon. Ngoba wangena e-ofisini lala ekusebenzela khona uSimon wabhequlula inqwaba yamafayili. Wafica inqwaba ye-information ayidingayo wathola nama-receipt akuleli garage uSimon afaka khona upetrol. Wahamba uWill wadriver waya khona kulelo garage. Egarage uWill wakhokhela le ndoda imali yokuyibribe. Waseyibuza ngento ehleli njalo izokwenziwa uSimon la ngoba engapheli la egarage. Yamtshela le ndoda ukuthi usuke ebhizi kwesinye storage room esingale ngemuva. Wahamba uWill eseya kuleso storage room wagqekeza ingidi wangena ngaphakathi. Ngaphakathi uWill wafica isikebhe sikaSimon esikhulu. Kukhona nama-suitcase ayelokhiwe wagqekeza uWill. Phakathi wafica nama-CD ama-DVD ayiphethe evidence. Wawathatha uWill lawo ma-CD ngokuthi kwasekusa vele kwafika i-delivery yephepha lasekuseni lapha egarage. Kwi-front page yaleyo newspaper uWill wasithombeni kuthi ufunwa amaphoyisa futhi uyisigebengu esiyingozi kakhulu. Leli khehle lokhesha la egarage lethuswa ukuthi kanti uWill isigebengu limbona ephepheni lafonela amaphoyisa ngokushesha. Kwathi lapho uWill esephuma e-storage room wabona kuqhamuka iy'moto zamaphoyisa ziyongena egarage. Wangena emotweni uWill ngokushesha waphuma wabaleka kanti lamaphoyisa ayisemjaha. uWill washayisa enye imoto yamaphoyisa wayibhanqa nensimbi. Waqhubeka wadrive ebaleka uWill waze wafika kwenye indawo ecashile. Nokwathi lapho esecashe kuleyo ndawo uWill wafaka i-CD kwenye ikhompyutha ayeseyithathe kwi-storage room sikaSimon edlala yona le DVD ayithathe khona. Okwavela kwi-screen sibona le ndoda usomabhizinisi ebulawe ekuqaleni kwemuvi. And siyambona ukuthi umuntu oyi-interviewer le ndoda u-Alan lo obulawe uWill ngephutha ebridgeni. Enkulumeni yabo siyabona ukuthi lo somabhizinisi uveza wonke amahlazo Simon nangale secret organization yabo ebulala abantu ngokungekho emthethweni. uWill waklikha kwenye video file la abona khona i-hidden camera kaSimon ayikhuluma khona nomngani wakhe uWill lo kuthiwa uJimmy owu-principal. uWill wacasuka kakhulu ukubona umuntu ayitshela ukuthi umngani wakhe ekhuluma nesitha sakhe wazizwa enzeke isilimo. Wasuka khona lapho uWill wadrive esemzini kaJimmy wafika wamkhomba ngesibhamu. uWill ebuza kuJimmy ukuthi uhlanganiswa yini noSimon. uJimmy watshela uWill ukuthi ngesikhathi kubulawa ubhuti wakhe wasebenzisa yona igroup yoSimon ukuze impele revenge. Ethi uJimmy ngabe ubonga mina futhi engikusizile ngakukhulumela nalo mphathi wamaphoyisa okhohlakele ukuze ukhishwe ejele ungaboshwa. uWill wacasuka kakhulu ethi uJimmy ethi akamnika amagama aphelele kaSimon. Nokwathi lapho seyithole yonke leyo information ayidingayo uWill wahamba esebuyela emotweni yakhe. Engakayidumisi kwaqhamuka enye indoda yamkhomba ngesibhamu emtshela ukuthi izombulala imbiza ngesigebengu. Kodwa uWill wayishaya le ndoda yakwazi ukuyiphuca isibhamu. uWill ngokubona ukuthuka kwale ndoda wa-understand ukuthi le ndoda ibingakuhloseli ukwenza lokhu kodwa ithunywe uSimon uyena oplane lento. Ngoba uSimon umsebenzi wakhe ukuxova ngoba usenda ama-target files ayi-fake kwabanye abantu abamalungu omphakathi kwi-network yakhe ukuthi babulala uWill ngokuthi uWill ngathi uyisigebengu njengale nto ayenze kuWill emqhatha no-Alan ezemphonsa ebridgini. Ngoba naleli khehle belizama ukuzodubula uWill umuntu ongazi lutho ongenacala othole usizo likaSimon manje sekumele enzele uSimon ifavor ngokuthi abulala uWill. Esithola ukuthi kwayena uHaji lo kwakuthiwa wadlwengula uLaura sibone nangendlela kade ethuke ngayo before abulawe bekusukela umuntu innocent. Ngoba umsebenzi kaSimon ukukhatha ngendlela eyayisiyixolisela ngayo le ndoda eyayilele phansi uWill wagcina eyiyekile angayidubula wahamba. Esesemotweni yakhe wafonela uSimon wamtshela ukuthi sengiyakwazi ukuthi igama lakho langempela uEugene Cook futhi ngiyathola ukuthi usomabhizinisi orich onemali. Eqeda ukusho njalo uWill kuSimon waphinde wamsendela ivideo ewubufakazi obuveza amaqiniso wodwa ngoSimon. Wathi uWill
Will kube ngiyathanda ngabe senginikeza amaphoyisa bonke ubufakazi esenginabo ngawe, kodwa ngoba ngifuna ukuyihlanganisa nalento yakho yokungcola, ngizofuna ukuthi wenze sure ukuthi uclearishe igama lami, wenze neproof esolid for ukuthi ngi-innocent anginacala. Ngizothatha bonke lobufakazi enginabo ngawe namakhophi akhona ngikunikeze wena. uSimon wayesetripheke ngaphansi kwaleyo blackmail kaWill, waphoqeleka ukuvuma ukuthi uzomsiza uWill, wamcela ukuthi bahlangane kwi-address amspecifyela yona. Ngakwelinye isayidi sibona uJimmy ukuthi wayesevalele uLaura, kanti futhi kwakunala madoda aphethe ibhama asebenzisana noSimon. uWill wafika kuleyo ndawo bebevumelana ukuthi bazohlangana khona benoSimon, kodwa uSimon esikhundleni sokuthi bakhulume ngaleyo deal wakhombisa uWill isithombe sikaLaura evala umlomo ngeduct tape ethi uSimon nangonkosikazi wakho uLaura sengimthumbile, ethi uSimon ngifuna wenze exactly lento engizokutshela ukuthi yenze. uSimon waphoqa uWill ukuthi aye kwesinye isakhiwo semall engasasebenzi. Kwaqhamuka uJimmy nalamadoda asebenza noSimon bekidnap uLaura. uSimon wathatha leyo CD ene-evidence ezandleni zikaWill. Esethola akufunayo uSimon wahamba watshela lamadoda asebenza nawo ukuthi awadubula uWill noLaura ababulala, kodwa uJimmy wavele wayijika wadubula lamadoda asebenzisana noSimon. uJimmy wamemeza uSimon ethi angijoyinanga igroup yakho mina ukuthi ngibulala abantu abangenacala, ethi angisoze ngakuvumela ukuthi ubulale abangani bami. Wena umuntu uma uke wamsiza wambulalela isitha sakhe, uyamjika lo muntu omsizile uphinde umenze umbulali kufanele abulalele wena. Kwaqhuma inhlamvu sekudutshulwana kuleyo mall engasasebenzi kufa abantu. Kulokho kudubulana waqhamuka uSimon wadubula uJimmy. uWill ngokubona umngani wakhe uJimmy edutshulwa phambi kwakhe wasuka lapho esecasukile sewuxavuna uSimon eselwa naye sebeshayana bobabili. Aqhubeka lowo madoda eshayana isikhathi eside, kodwa kwabonakala ukuthi uSimon ngathi uyena ostrong kunoWill ngoba wasukuma esemke inyawo uSimon esekhomba uWill ngesibhamu esethi uyamdubula, kanti uSimon uzovela adutshulwe uLaura kuqala. Ngokuthi uLaura wayekade ethathela wama-shooting glasses, wayengasenankinga ukudonsa itrigger yesibhamu. Waqeda lapho uLaura bahagana nomkhonyane wakhe baphuma sebehamba kule mall endala. Before bahambe kwafika lo mphathi wamaphoyisa oyisigebengu naye, wabancoma futhi wabathembisa ukuthi akekho umuntu oyobasola ngale nto eyenzekile. Lathi iphoyisa lizoyisteja yonke lento, lisishintshe sonke istory ngendlela ezokwazi ukuthi iclean igama likaWill. Leli phoyisa lancenga uWill ukuthi ucela azobajoyina asebenze nabo for ukuthi baqhubeke kule secret organization yabo engekho uSimon obexova izinto. uWill watshela lephoyisa ukuthi akafuna akasoza ayenza leyo nto, akabulala abantu yena. uWill wathatha unkosikazi wakhe uLaura baphuma bahamba. Nokwathi later sabone indabeni ngesikhathi sekuvela ukuthi igama likaWill kube yiphutha ukuthi kube ngathi uyisigebengu kanti akanacala. Umphakathi wasuwazi ukuthi uWill akanacala, kanti futhi negama lakhe uWill seliclearishiwe. uWill ekuhambeni kwesikhathi wahamba waya kule ndawo kade kusebenzela khona uAllen, wanikeza enye intatheli ebesebenza noAllen iCD abeyithathe lapha estorage room sikaSimon. uWill watshela le ndoda ukuthi ucela iqhubeke la egcine khona uzakwabo uAllen ngokuthi ipublishe bonke ubufakazi ezobuthola la kule CD, futhi iqhubeke noku-investigate i-research ebiyenziwa uAllen. Yabonga le ndoda yavuma ukuthi izo-expose le group ekhohlakele yahamba, kanti izothi sihamba le ndoda wabona uWill ukuthi unikeze umuntu wrong ngokuthi nayo le ntatheli isebenza nabo uSimon. Nawuyilapha abona khona uWill ukuthi le organization yalabantu ababulala abantu inkulu futhi sabalale yonke indawo ngoba i-involve nabantu abaphezulu njengey'ntatheli namaphoyisa. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.